Ngilalela la indavundavu. Yazi indavundavu. Ngisalale. Lalani ngifaka ibhesha kithi njengamanje ngifaka ibhesha kuleya ngoma ngafaka ibhesha tshela ukuthi ngizoba indoda ke mina ngizomfazi lo ngilanda istory la. Lalelani selokhu ngamitha umfana wabaleka ngimithi. Simple story, took off, ran away, and which is okay, which is fine. I don't even know a cent. Hello, but engeyisa umfana futhi kube ngangela umuntu strong or strong angizoba ne-abortion. I know abortion ngangizomiscara. That's number 1. 2, lo mfana bese nentombi wakhona umandisa that time. Nabantu bakubo bekangithuki Jesu. Hey, umfana ngavume nje uyahluleka ukondla, akayena nje umuntu ondlayo. Umfana akondli, mfana vuba iqiniso. Le ngoma ibingabhalelwe wena mfana, ibingabhalelwe umuntu, ingoma nje le emnandi, simple straight. Ngibonile lo 7 o'clock ukuthi kuzogadlwa mina. Sandwa sami awukwazi ukuba ubaba. Asikhulume nje iqiniso, awukwazi ukuba ubaba usuloku kulanda istory ususemuva, faka ibheshu nami ngifaka ibheshu iqondane ngqo. Awukwazi ukondla ukhalela u1000 rand. 2, mawusunentombi uthatha ama calls wajijele kule enye intombazana umuntu mosukumithisile. Manje bafethu khona omithi wabu Clash of Choirs. Ungifonelile insukwini wathi sisi, hey ngaze ngasha lo mfana uyangidela. Same story lesesenzeke kumina. Hayi sodlala abafana. Wemanje uyangeni ngadla. Umfana nje uhlula uvala uziphu nefame imdrayisa ikhanda. Ngebathi zobe echazile ukuthi wamithiswa wrong untombazane oqonde ngqo. Owazi mina ngamfuqa vele feba ngabamba ifoni egoli. Ifoni igcwele send phela baby. Into engayazi uyikhona phela mina guys. Send phela baby ngathi ha kwasho ukuthi ngebhadi sisu sesihleli. Okay ke siyakubona ke lokho. Sesihleli kisisu wenze njani? Hayi wadla magalalo umfana ehlangane nomandisa ngizowabiza kamagama ngizongibopha kokugcina ke this time. Ehlangane nomandisa lo ayethini imanager kanti kuyajolo. Hey umfana kaFemi. Yo akabuza lo ndavundavu umfana uyahluleka guys ukondla. Ngizondlela ithandwa sami ngimithi ingane isaseswini wami uyase ngina 8 months ngamgxosha. Wabu uloke into ebuyayo and 2 labafana banamhlanje because bafuna ukulobedla ikhekhe likamawengane. Uthi usumgxoshile eloke ezenza into engathi ibuyela ingane kanti cha niyamazi abafana asikhulume nje sibamadoda. Baba bengane hlezi ishole ukuthi bayathanda lo bebuya kanti umuntu ubuyela ikhekhe akaqedile ukuzoqedela. Cha kudlala leyo game nje manje mina ngilo othi lalela ke dali akuzokwenza kanjalo la kumina. Akabusa lo chaza ndavundavu umfana ufuna ukuthi ondle ngoba usamnika ikhekhe. Mongasamnika ikhekhe akondli. That is simple. So ke angibholi umbhede mina wokugqunyelwa umfana. Awuzoxaxa iqhazi itori kuhlangelwe kanjani kwahlangana fine kwamithwana fine. Wase wenzani after that? You failed. Awondli ndoda awondli musukuba usave career yakho umcareer yakho ngekuwe. You are best bani masikandi ntontoni. You won't fall. Ukondla akuyona into yakho. If omabe ingane laba bayibangaba neqiniso iabuse abayitholayo kulomfana, they will hide because abekho abawona amadoda njengami. Umfana nje usayingane esazokhula ayikakhuli usakwi stage where he's fighting. Umfana nje usayingane, so we can't call that person a father. Mfana ndoda yakuhlula. Umuntu wesifazane uyayibambela and then ingane history yakho nje ukuthi ingane uyakhuliselwa ingane. Mesina 2 njoba la kuthi usuqhamukile ke uvelile ke insukwini bake basibona lapha ngasekhaya kaSifa kanti uthunyo nokwanda. Nginawo amaqipha nokwanda guys engihleba kuloma wengane lo musha naye oze kumina ngoba sezimnetha. You get my point? This guy is playing a trick. He's very smart. Kade aqala ufebe mengizwe history yakhe nami ngizwe late ngazi ngangezani. Jesus kaze kayifaka emlilweni.
Hayibo, kuyimanje we are on the 8th kid. Wenza into eyi-1 kuwo wonke umuntu because he knows ukuthi hayi mina kumaskandi ngiyathandwa ngizosho lento ayisho lamba nje ngiyilalele engachaze ukuthi yini. Ayichaze nje lento ayikho lento ayikhuluma la. Ayikho. Chaza ukuthi awondli ingane. Awondli ingane thu chaza nje ukuthi wena uyi-celebrity elikhulu ukuthi uyasitshela emakhaya ukuthi wena noma singakwenzani wena nedlozi kule ngane leya manje utheni nedlozi likama wakhe elimbhekile angazi ngeke kube kanjani uyishile ingane yabantu kuyimanje la iyakhala lapha la ikhala khona uyishiye nesisi undiza nalolu kwanda akambone ngathi usengcono ke naye futhi azomgema khona na hayi mfana ngeke ndoda hayi sana no uyasidlala kalokhu awondli indoda wena ufuna ingane sikhulile thatha ama pictures uhambe uyoposta lapha yana this is what I did for the day this is what I did for the lapho umuntu uspende 2 minutes enganeni. Hayi guys ngeke bafey ayibona yes ngahla abafana guy awondli uyakuhlula. Hayibo kunini ngikhuluma ngalomfana kunini ngikhuluma ngalomfana selokwathi ngoba mase kweyisa dala yabona lo mfana weyisa into ezwakalayo ungena ku social media zokungenile nje ismith uyeyisa lo mfana guys uhlaza. Hayibo aze ngibona umfana ojilo kazalo akudwebe ngoba uyazi ufuna uzolo ukuncetheza maye mina ngikwazi ukuncetheza baba ngisho ubheda hayi ngeke guys fana awondli usilokwenza indavu la uxoxa into engekho uhlulekile nje ukuthi and2 le ngoma ibingekho ngawe yini le kwenze wagijimela u7 o'clock ufuna ukuzokhuluma ngoMiss 11 yini le ngake kushisayo if you are perfect if you are doing things accordingly yini le gijimisile wozoza ko engomeni yami engahlakene nawe hayi ndoda ngeke awuqala uxoxa isitori salo mmithisile njengamanje umbalekelayo ongifonelile omhleba uthwani lento zalihlebe ngami ngizowathela lawo ma video bese ngithanda kodwa ayingathi ngisafuna ukuthi ngibone hayi angikahle bafana hayi angikahle bafana kahleni hayi kahleni ukusidlala sikhathele yo hayibo uzoyidefenda ngento engeke awondla uyahluleka mase soba yilabo mabeyingane laba abajabulela ukuthi ngizalela i-celebrity yinina labeni siqhatha nabafana nikhekhe ingane kasimani bani ebengodle ngakuhlawulelile nawe uyifanela nami lo ndize emzini yabantu yinina labeni siqhatha nabafana bagcina besigibele emakhanda kanje ingane kasimani bani ngizele thina ke ngalakho kuzala uyenza imfanelo zakho uzalisile yondla uzalisile ukuthi awulokhuza awuhlawuli. Get out. I kept saying that for years. Hey boyaze ususumsindi ingoma yami webazalwane. Mfana ngiyaphinda ngiyasuzingane ngaphezulu. Hayi awondli indoda futhi asisele indaba ngala. Hamba. Hayibo. Hawu. Kuyimanje ubalekela umuntu manje benisebenza naye ku Clash of Choirs. Manje same story engixoxela ingane yabantu. Same story. Hayi. So dlala sorry angisongo kamala muntu. So dlala umfana. Hey ngeke singabenza indoda hayi umfana. Hayi. Hawu. Kuyimanje kanjalo ngithi kuyimanje njengoba sikhuluma nje. Iyakhala ingane yabantu lapha. Ize yafonela mina yathi hayibo Miss Level wenza kanjani. Ngathi mina ngabhala njengomfana ngathi kunje nani niyongena kulowo mlilo sengimchazelile. Hayi kodwa ke siyathuthuzana ke nontombazana uduthuzekile uright iyakhula futhi nengane kuhle mhlawumbe futhi ngizoya kwi-baby shower ngabe ngizwa igazi livuma so nje hayi kahle mfana wena nje uyazalisa nje ubhizi la emhlabeni uzele kona njengoba ngisho sisinumber 8 asigo inhlobo lothu njayayo yakho no angigo isithando sami nginqoko ngidila nomfana la mina phela umfana ngisabi nina mhlawumbe bese nimithisiwe baba kaSimani bani ushe intweni engakazi baba kaSimani bani into engodli into engazange ihlawulele baba kaSimani ba I will never do that even neyami ingane ayigodu uyisho ugodu ngoba nje ayikho nje umdlalo nje lo how just because ninabafana bahambisana ngama-chain wema ingane kaSimani cha akuyona yakhe yakini komalume if umfana engenze lutho eyakini komalume
ayekho umuntu ogowayo la. Niyabaweta abafana banizalise vele niseyinkingeni bafethu niqhekeza izibaya zobaba niphinde nizobaweta bengenze lutho. Hayi guys yo hayi senizothi siyagowa thina esinezi asigoyi inhlobo. Fana nje akangeni kini engahlawulile akanikwa kwayileyo ngane engahlawulile. Isizulu ke lesengisikhulumayo. Ayekho umuntu ogowayo lo. Ayekho umfana ozokhanasa ke ka Miss Level. Mhlambe mina ngedwa ke. Akho umfana kumele akhanase. Lethole ngetray ingane ezalisile washiya kodla phinde futhi mina hayi bafethu yo. Hayi niyadayisa ngamalukhuzaneni. Niyadayisa kubuntombi benu ngoba nakusenizele. Cha ngisayintombi ke mina. Akho umfana ozogijima la. Sana no aphinda yoqhoboza. Okay ingane isikhulileke ubalekile ondli siyabonga u right uyaphinda mawo mntana laphi. Hayi bonke umuntu ndo guys.